Ramaphosa bhekisele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki badlale ngomutho wrong Umroza bathi balanda imbiza lapha elokhuzela yini selapha lockdown yabashaba msenyanga awazi umrozo inyanga awulutho hawu inkinga sengiphethizo manje kuningi sekuyangeqa kodwa ngathi kuthumandla la aqale ngale sinus lena bhobozela emakhaleni ake ucula ngamakhala athumandla kakhulu nje amalungu neyintwana thumandla kakhulu kuleyo yazi nami bebecabangeni beze bethathe bethi bafuna umuntu webhola kuyena umroza yini labayibonile kuyena uthi kwenza njani emdade ungalingi ungitshela ngana uyidushanga ungaqala ungitshela leyo nto wena ngiyakwazi mdletshe ukuthi uyalamba ma ukuthi yangane imfotha ayikudushisa ngakhululeka ngizokutholela omunye ozomdusha angizwanga ngeke ungadushi lalela ke angiyithintanga ngokuyithinta njengoba engekho omunye umuntu wesifazane engiyomthinta hayibo hayi ngiyayiqala indoda engazwani nokudusha yamdletshe uyabona ifuna ukudla umhlanganiso phela iyona ngoma esuse umsindo kungizwe yasusuhlanya lolungezwe bavuka umona wama ngenyawo uyabona phethe ime kanjeni andakadla kona umona kuvuka umsangano oma ngenyawo hayi ngoba lapho uyabona ngizwe futhi inceko isikhathi sami awuthi ke ngimdile naye ungakadili naye ngicela ukululeka umzibo ungizwe usho njalo umzibe lento angizwe inkungu legcwele ekhanda kuhluyile lapha kana uduma okhanya ikhaya wena ucabangani kade amawuthi ngimiyeke cha kulungile nceko ofana ngihloniphe phela kodwa umuntu olapho ungizwe nceko kuyofanele ngempela athole intuthane esinde kumuntu wesifazane ethi uyanyathela kube umuntu wesifazane futhi okhulele ngeke uyalona oyinxele hayi ngeke ebese nceko ukutholakala inyosi embili enye ingena emgodini enye iyaphuma ziphambana empambanweni nomgodi emgodi kukhona ukuphambana okukhona lapha ngingizwe ebese etholela lo muthi kuthiwa ijwambo yini drama ijwambo omunye umuthi otholanga ngaphansi kwebridge uthukela maqeda kuduma kuba nejwambo kodwa meke waphela 5 minutes ungalikhile liyalimala lihlanganiswe bese yagqunyiswa ngizwe noma insuku nje ezo90 agquma nje ngeke nginceke uqinisa kakhulu kanti phela umfana lo hayi azikakhala ngikakahle hayi angikahle uthe wena singagadli nje kulona uyazi ke mase hlanjululwa kuleyo nto ahlanjululwe ngani utholakala umjuluko kakhuzana indamlenze yonke kodwa ngawuceli amlinde ngalesikhathi eqeda kuphuma estage kade perform bese efuna le juluko lekho phela umjuluko wendlamlenze ufana umjuluko webhobesi ngiyamdabukela nceke uma kwathatha umjuluko wrong angiphathi mengalahlwa la kuba vele xosha umjuluko kaSigwebo Setapa nje uSigwebo Setapa empelingana nje angafanya time isiwe phela lo muntu ngithi miyeke mina inkungu kuphela ebambelwa umuntu usho njalo hayi inkungu umuntu ongasukela umjosta akhuluma ngemva ngomjosta dedengo kanje mnikeke lo kaSigwebo Setapa uyoyibonela yena uyoyibonela yena uyobe segwatsha intaba kodwa mjosta indaba ungavasane umshaye ayiva umshaye umshwane ngenqinda umshaye lokho aphakathi kanjalo mina ngakusiza ukujimisa mina wamginqa ngizona ngimshangisa wamginqa ungizwe phela uyakhuluma uzomrobha ngesikhathi ekhuluma uvale wena uvala umlomo ngenqindi ngithi mawashi ngithi aphakathi bese ngiyamxoxisa beke waphendula kumfalorobhe ngengxoxo kulula ushaya ngiza and yobuyiqhawe wena obuqala ushaya ngiza bazi bamshaya laba bathi akhuluma ngabo noma yini ngaphaphana solala emnyango Benson uqeqeshiwe ukuthi aqeqeshwe njengoba eqeqeshwa thina nje uyazini inkinga yini mina nobabili ninomona nina ngifuna nami ukuba nefika njengayo le ntombazane ngeke uyajola umngami uyajola mase ujola nobani ngeke nibe nefika Ramaphosa bhekisele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki